iphambi kwethu lapha. Cha, inhle into engenzele yona nhlaya leli bandla. Engathi nami laba ngihamba nabo. Bathi mabevuthuza okuhle bakuvuthisele phezulu kwamakhandini. Awuthi uyireba mfana bayizwa. Yes. Uyayizwa leyo nto. Ula Nkosi yamakhosi. Hayi. Sala bayibuza. Sala bayibuza. Bethi iphile moto eminyama bethi iphambi kwethu lapha.
Baba Sihlalo niyaphila baba? Siyaphila. Sacela zethule ubani wakabani? Yes. Uhamba nobani ngapha eceleni kwakho? Mntaka baba awusaluswe naba mfowethu kwenzakalani sila EJudea kwenzakalani njengamanje? Namuhla usuku olukhulu la esiphethe khona umthandazo wethu. Okay. Yes. Iminyakani phela futhi kodwa-ke iShembe kuwunyasi sikuyakhumbula ukuthi namhlanje lasenisithela ukusulethe lapha emzini wakhe. Ufuna la emzini wakhe? Ufuna lapha emzini. Sibona ingakehle kwenzakalani ngoba ingakehle? Njengamanje kunendlela yokusetshenzwa ngayo lapha ekhaya asizenzile ngoba kusuke kwaqala nathi asizenzile kuyakhuleka. Okay. Njengamanje ukuthi sikhulekelwe ngaphakathi noma umshumayeli noma Okay. Ukuthi siniyayehlisa. Siyayehlisa bese-ke esipha leso sikusiwa bese iyakhona ukuthi yehlele. Mntaka baba awengithathe nangu baba ushenge niyaphila baba? Baba wami ngizokuthiwa wena umgcini mafa. Yini ingqinamba ubhekana nazo mntaka baba zikhona noma ibokulula yonke into? Okay. Yes. Yes. Okay. Baba Sihlalo ukuyibongela nje mfethu kwikomiti benili-createile nisebenzisana nalo udlulisama zokubonga mntaka baba. Amazwi avela phela. Avela phela ngoba umucabanga nje ukuthi kusukela ngo-20 abantu abanyabaze ngesikole. Okay. Basethemba kakhulu nje ngicabanga ukuthi okukhulu kakhulu kube yilokho ukuthi basethembile abantu ngomnikelo kodwa bangathi bathemba unyazi. Ngoba bakhulu hayi siyabona kakhulu bese kuthi ikomiti angazi nalo ukuthi ngalibonga ngifile ngoba besigijimisana ngoba ngitshela ukuthi 4 years umkhulumo ocingo nilipheli hour uyayibona nje leyo nto leyo. Kodwa manje Sihlalo mangibuka Sihlalo ngathi ngiyaxolisa khona igama engizosebenzisa ungixolele ngibona ngathi nizingane nodwa belibambe nilodwa nje nizingane ninodwa. Iphupho lafika uyazi ukufika kulo lesolimqondile. Okay. Yes. Lathi mase sifika lithi sizingane sodwa sithatha ngoba kune protocol lapha ekhaya. Yes. Singaba kwanongoma sathatha salifaka ekomedini la kwanongoma. Yeah. Salifaka bagcoda bonke kwanongoma balemukele. Yeah. Balemukele liphupho basithi bathi hayi ingane zethu usebenzile. Yes. Usebenza ukuthi usebenza nawo bonke noma liqale kuyilinda. Siqale phansi sayibona ukuthi iyakhula le nto sathi hayi akusafanele kuyilinda manje ngoba umhlaba wonke uzulu uyanyakaza. Nazo. Nalokho sasiyabusha ukuthi bagcodwa bethu ukuthi manje sekukanje bakwemukela ngoba kusebenza kwakhona yizo ingane beyigijima ngoba phela kuthiwa ilahle umugqobiwe uwo olugqobile oluzwale lahle ukushisa kwakhe. Yeah. Nathi kushisile kwasenza ukuthi sigijime ngendlela ebesifisa ngayo ukuthi kugijimeke ngenhlahla unyazi lwezulu laba nathi kwagijimeke. Baba Sihlalo baba Treasure ihashi lenu susithi nje fahla lidle kangakanani lomnikazi awu ngiyaxolisa. Yes. Ihashi lomnikazi noma ngeke nginake kakhulu ba kuba nzima kwazi umnikazi walo singakathanga engafiki kuyena kusho ukuthi mase siqedile yonke into nisazosibekela kulungile mfethu siyabonga kakhulu bafowethu asibonga kakhulu ngane zakwethu nazake danke.